Sanibonani guys, igama nginqobile niphathela amanqampo kuzokwenzeka kuThandeni Sithembu kulolu suku lanamhlanje. Kuveziwe ukuthi uMacala uzobe siyayikhalela esho ukuthi yena ngesikhathi ehlangana noMseleku yayingekho nje nhlobo indaba yesithembu. Kanti-ke uMakhumalo uzobe siyayinqaka le ndaba ethi yeyi wayevele eshilo uMthombeni ukuthi yena uzosithatha isithembu, hhayi ukuthi nje umane nje wakhohliswa wathi sephakathi kwase wathiwa hayi lalela-ke kuzoba khona isithembu la. Akupheli-ke lapho. Kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uMseleku uzobe siyadalula ukuthi yini kahle kahle le eyamgulisa yaze yamlalisa esibhedlela. Uzosho ukuthi izathu sokuthi agule kangaka yingoba amakhosikazi akhe ayemnqabela ukuthi athathe uwife number 5. Hhayi-ke kanti-ke uzomane athi-ke uma ngabe hhayi uze nenye-ke namhlanje. Aphinde futhi asho nanokuthi sengathi-ke bayahlanyeleka-ke manje. Ukuchaza khona ukuthi-ke bayayiphika le ndaba le yokuthi ugule kangaka njengoba nakho wayinqatshelwa-ke ukuthi uthathe number 5. Kodwa-ke nakho vele ugcine emthathile-ke uSamke. Kusho khona ukuthi-ke noma thiwa amakhosikazi akhe abenqaba noma evuma vele yena ubezowenza lento le ebikade ifunwa inhliziyo yakhe. Guys, akupheli-ke lapho. uMseleku uzobe esesho-ke nanokuthi-ke kuphele iminyaka ewu-8 years wonke guys ebhizi encenga amakhosikazi akhe ukuthi makube khona-ke wife number 5. Kanti-ke kuveziwe nokuthi-ke uMangwabe uzobe siyakhala esho ukuthi-ke uMseleku umphenta kabi ezweni ngokuthi phela kusolakala sengathi uyena obenqaba kakhulu ukuthi-ke uwife number 5 engabi khona ngoba bengafuni ukulanywa. Washo-ke vele ukuthi mengase kufika unumber 5 yena kuzobe siyaphuma esithenjini, waze washo uMseleku ukuthi mabahambayo uyosala eyincenga yena. Guys, aphela lapho-ke amanqampo anamhlanje. Ningakhohlwa nokulandela amazwibela akulona futhi usuku lanamhlanje. Ningakhohlwa nokusubscribe, like comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama nginqobile niphathela amanqampo kuzokwenzeka kuThandeni Sithembu kulolu suku lanamhlanje. Kuveziwe ukuthi uMacala uzobe siyayikhalela esho ukuthi yena ngesikhathi ehlangana noMseleku yayingekho nje nhlobo indaba yesithembu. Kanti-ke uMakhumalo uzobe siyayinqaka le ndaba ethi yeyi wayevele eshilo uMthombeni ukuthi yena uzosithatha isithembu, hhayi ukuthi nje umane nje wakhohliswa wathi sephakathi kwase wathiwa hayi lalela-ke kuzoba khona isithembu la. Akupheli-ke lapho.